Njengoba ke sigijima la enkundleni yezemidlalo, uthola ukuthi kunomuntu ogijimayo, uyambona gijima nje kahle, bese kuba khona oshaya ngo-full sprint amdlule lo obegijima kancane ubesivele ezoshaya u12, mhlambe usadraye kabili usedlulwa yilo muntu ogijima ngo-full sprint. Uthola ukuthi lo oshaya ngo-full sprint vele yena uzoshaya u3. Sisuke-ke lesi esigijima kancane sibaseleke sihlabe nge-full sprint, sithi masishaya u3 sesikhathele sesiwudaka, ulimi olungaphandle ngathi uthayi. Lo useyayijilekisela lo beshaya ngo-full sprint ngoba vele useqedile, usewushayela u3. Lo usasalelwe phela ngoba yena kumele ashaya u12, only to find out ukuthi neround yes4 akabe sayiqeda, usedistractwe yilo obezoshaya u3 kanti yena ubezoshaya bani u12. Ngokunjalo empilweni mfowethu, kunabantu abazoshaya u3 kanti wena uzoshaya u12. Ungakhompete nabantu. Abantu bengakudistract ngeenkulumo zabo, abantu bengakudistract ngezinto abazenzayo ngoba alifani uhambo lweni ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akhasho ukuthi ngizayo noma yini, noma inini, noma kanjani, kunoma ubani, ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya, ungatatazeli, uyabona mfowethu. Asiyindawonye la empilweni, futhi wena waziyo ukuthi yini ebalekile kuwe. Kwabanye kubaluleke imoto, kwabanye kubaluleke imizi, kwabanye kubaluleke into zokugqoka, kwabanye kubaluleke imishado, kwabanye kubaluleke ukuthi bafunde, kwabanye kubaluleke ukuthi ba-invest. Akufani. Khona umuntu onephupho ukuthi asebenze aza retire, kodwa uthola ukuthi kunomuntu ongafuni ngisho ukufika ku40 esebenza, and labo bantu indlela abazokwenza ngayo ayifani. Khona ozongayithengi into ezothengwa yilo, indlela esizokwenza ngayo ayifani. Wena owaziyo ukuthi ufunani empilweni yakho, musu kubuka ngaphandle ngoba uzodistracteka. Namhlanje kunabantu abaseyigweletini ngenxa yalento engikhuluma ngayo. Namhlanje kunabantu abanama businesses afailile ngenxa yefocus bebeyibeke ngaphandle, kanti akufanwana. Wena kumele usethe la engqondweni yakho ukuthi ufunani, ubhekephi, bese wenza accordingly ngendlela ezokufikisa lapho ufuna khona. Ungavumi ukudistracteka. Awukwazi ukudlala ipeer pressure umdala kangaka. Ngisho ngakuthiwa abantu bayakuhleka, kodwa wena muwazi ukuthi yini ebalekile kuwena, it's fine. Kulula ukubona umuntu o-rich, kodwa akukho lula ukubona umuntu o-wealthy. Ngiphinde ngikuphindele, ukubona umuntu o-rich kulula ngoba ama-riches uzowabona, ubling bling uzobubona, ubuhalela ubuthanda. Kodwa umuntu o-wealthy akulula ukumbona. Nawa niyawabona amabhuna nokuyigqokela ikhindi nje edle ngokuthi zi-strong, hayi ukuthi izitheni, bangashaya ubling bling lo. Kodwa uthola ukuthi own amafamu inqwaba yamafamu. Wena lo mholo lo owuhola unyaka wonke yena uyenza ngenyanga lonto. Sometimes futhi nangeviki uyayenza lonto, wena oyenza unyaka wonke. Kodwa nje indlela agqoke ngayo, igqokela ikhindi nje ongeke uyiqonde nana ukuthi zinjani, ngoba yena uyazi ukuthi yini ebalekile kuyena. Ngeke aza distract uwena mfethu. Shut down umsindo wangaphandle. Awazi nanokuthi lo muntu ocomputer naye uzophila isikhathi esingakanani la emhlabeni, and not to mention ukuthi wena akawuzazi ukuthi uzophila isikhathi esingakanani la emhlabeni, not to mention that. So manje ujaheni, wazini ngolwazi la ngaphambili. So uma ngabe kuukuthi unephupho lokusebenza uze uretire, lokho kuhle futhi for wena. Kodwa futhi uma kuukuthi awunali iphupho elinjalo, wena unephupho lokuthi at some point in time you retire early, nalokho futhi right. So kwazi ukuhlukanisa lokho, ngoba lezi nazifani. Kukhona umuntu oqala ngemoto,
meqa ukusebenza ngenxa yezidingo zakhe nje. Khona umuntu uqala ngomuzi ngenxa yezidingo zakhe. Khona umuntu ompintshele ukuthi yena akashadelwe, uthola ukuthi yona priority leyo ngenxa yesimo yena abhekene naso. Akufanwana la eminyango. Khona abantu abangasiqedanga ngisho isikole, kodwa they are well established and well to do. Yes. And wena uma ungakuzama lokho akwenzayo ngeke kuze kuchume kuwena. It's not a matter of copy and paste la empilweni mfethu. Cela uyazi lonto. Yabona la impilo mfethu ifana ne exam ne question ebhekene nawe, ama questions abhekene nawe. Uma uzama ukukopela ngala, ama questions are different. They are totally different. Uma ukopela ama answers ngalo wesha yonke into on the other side, because the questions, i-question paper yakho ne-question paper yami awafani. Kwazi lokho. Abantu bangakwenza ukuthi ugcina usuyi-second guesser, usuzidoubt kwayiwena. Bangakwenza lokho. Banesine sizima enzima kakhulu. They are blinded by fear nje. Bese bethatha lo fear beyiprojecta kuwena ukuthi ngeke kuze kulunge. And then wena ube nalo fear leyo. Ayikho into ewupoison ukuhandicapa isuccess yomuntu njengefear. Ifear yenza ukuthi ijudgment yakhe ingabi clear. And mulalela abantu kubone ngisho bekhomenta la, bekhuluma la, ubone ukuthi kunabantu ngempela ingqondo yabe engangenso yenyoni. Ubona ukuthi maybe this one kule lifetime akuzoba kanje. Uma ngabe inkosi nje ingazange ihambele ngakuyena imvusi, ngoba indlela akhuluma ngayo iyakhombisa ukuthi ucabanga kanje. Yabo? And wena lo muntu engakwenza ukuthi ugcine usuzidoubt. Abantu bayakwazi ukuthi ukwenza into ebaluleke kubona, begcine beyibalekisa nakuwe, ube wazi kahle ukuthi kuwena ayibalekile. And bekwakhela umsindo nenoise, ugcine sewubone sengazi ukuthi nawe there's something wrong about you ukuthi ungayi-attend lento, kanti ayibalekile kuwena. Kwazi lokho. And it's well and done ukuthi kubalekile kubona. It has nothing to do with you. Even uhambo oyikhethele lona lo spiritual, uba ungasakhambi to noise le, the social noise le wakhula ngayo, bangakwenza ukuthi ugcine usu second guesser. Unohambo lwakho la emhlabeni. Kwazi lokho. And uma ubhizi ubuka abanye ngaphandle ukuthi yini yini out, uzothithisa kuphela nya. I cannot stress this enough. You follow your internal authority, not the external authority. There's nothing externally for you. There is nothing externally for you. Your guts and your intuitions will never lie to you. Don't fool yourself. Creating stories in your mind. It's not too early, it's not too late. Kungalezi ndlela ekumele kube ngakhona. Yours is to focus on your journey, on your path. Abantu bengakudidisa. Uma ungabhekile ngisho abakini bengakudidisa. Ukuthi ngempela wena ubona ukuthi uyini mawuphila kanje. Bonke abantu baphile kanje, wena wedwa ubona ukuthi ngcono uhluku, ubona ukuthi uyini uzophelela lapha. You know this and that. Ugcine nawe usuzidoubt ngempela. Ulalela external authority. Me, I will always emphasize ukuthi konke mina engikwenzayo ngihappy ngakho. Ngihappy ngakho and ngihappy nangenkani yami. Ngoba ngiyayibona ukuthi iyasebenza futhi iyangisebenzela ngoba ngine internal authority. I will never succumb to anyone or ngizoba ngibe yikhothanqoko ngoba ngithemba ukuthi at some point in time blah blah blah. No, never. I have my own internal authority. Uma ngabe unyawo lami lishelela, hlezi umdala ezoletha abantu abazokulekelela. Ngale ukuba lukhothanqoko nokukopela. Danko.